Jacadula for zonke izinto ziyavumela. Jacadula wena mafu zonke izinto zivumela. Jacadula mfokambovu zonke izinto ziyavumela. Jacadula wena mafu zonke izinto zivumela. Jacadula mfokambovu zonke izinto ziyavumela. Jacadula wena mafu zonke izinto zivumela. Zenzelo kwakho ubayekela kwakho, zenzelo kwakho ukhohlwe laba, yekela ukukhuluma ubayekela kwakho, zenzelo kwakho ukhohlwe laba, zenzelo kwakho ubayekela kwakho, zenzelo kwakho ukhohlwe laba. Bese siphatheke kabo ukubala kaMbongo singasakuboni la emculweni. Bese ngithi khululekani phakathi njengegwinya ngoba sengifike ngithe qathatha. Ngizoqhubeka kanjalo nokunishayela ingoma kwazisa ukuthi emculweni angimenywanga ngifike ngethalente lami nje lapha. Yimi ngisibane esikhanyise phezulu entabeni zaseNtando ubusuku nemini lina lunevunguvungu bethi sizocisha zange sicishe sidala. Ofakazi yibo laba sebesizakele bethi bavale yonke iminyango nje encane ngeke uphinde uyibone emculweni. Kusho mina ngukwenza kuyashiyana ngumsokala noma yiphi nginsini kaNgcobo kwabayixubhela hayi noma ubanjani ungahle uveze livizini. Ngibonakala ngombala eyivaka ngoba ushayisa ifulatheli bawungisiza ungibhekele umngane wakho kodwa umuntu uthi athi likhole egabhothini ukuthi ingaphi yakhe ingozi ngeke uyibone nesiphundu. Ngikhuluma lezi indaba nje angisabi nokuncane futhi ngoba ngiyazi ukuthi ngeke uze ungaze nokuncane uma ungibona njalo hlala uyigcofisa ifoni ubheka phansi angathi awungibonanga ngidlula. Ishaya ingoma ngajabula usabele umfowasitheko wathi mngane wami ngifuna ubadwadle ngampela-ke manje yabona balahlile masebenzi. Kuye kwafakaza usiyawo umfowasokhela wathi yakithi le nkunzi ngiyayithemba nje mina. Yazi yangimangaza le nto mina kathi lo mhlaba kuphilwa kanjani makuthi hawu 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 hawu. Ikhwile enkulu endimane sebawa manje ngithi uzongisiza-ke mngane wami uphume kimi ubheke ukukhwehlela ukuqhaqhasha yathi intombi engabanga. Yiyo leyo ndaba. Wofela wensizwa asilona ujowo lokuthela ingoma walayi wena. Nawe.